Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi kuzomela alungise abadlali bakhe basesiswini emidlalweni olandelayo abazodlala neMarumo Gallants, njengoba bobabili uCastin Sirino noPule Mondi bemisiwe ngenxa yokuqoqa amakhadi ayelo. Labo bobabili bathola ikhadi lesine eliyelo ngesikhathi bebhekene neChippa United, nokuholela ekutheni bamise umdlalo wodwa ngaphansi kwemithetho ye-PSL. uSirino uthola iyelo khadi ngasekuqaleni kwesombe sokuqala, kwathi uMondi walandela esombeni sesibili. Yize uSirino eke wathola ikhadi elibovu ekuqaleni kwesizini, kodwa manje uzogwetshwa umdlalo wodwa kuphela ngenxa yalesi senzo. Nokho ukungabi khona kwalaba ababili emidlalweni ozokuba ngempelasonto eFNB Stadium kuyasiza ngoba bobabili bazobe bekhona emidlalweni obhekwe ngabofu eSoweto Derby neOrlando Pirates. Khona manje iChiefs izobhekana neMarumo Gallants inabadlali abaningi abanama-yellow cards: uWandile Duba, u-Anaso Miguel, uMduduzi Shabalala noTariq Morris ngamunye banamakhadi ayelo amathathu, futhi basengozini yokuphuthelwa yiDerby uma bephinda bethola amanye ngempelasonto. Nangaphezu kwalokho, uClody Lilebo, Thabo Cele, Bruce Mvuma noBrandy Cross bonke banama-yellow cards amabili, okuzobenza abadlali beqaphile. Ngemuva komdlalo neGallants, iKaizer Chiefs izobhekana neOrlando Pirates kabili, okokuqala koweligi ngoMeyi 3 bese kuba ngowamanqamu weNedbank Cup ngemuva kwesonto eThekwini.